Ngikholwa kulona Busisi uphile futhi uphumelele kama upastor weNjanuary. Inamba-ke isebenzisa kuphela kusona 9 ekuseni ya 5 ntambama kuphela. Uma ungumlandeli we-channel uyangifonela au WhatsApp au ngithumela ama-SMS au ngifone ngo-WhatsApp. Fona from Monday to Friday kuphela. Sunday ngisesondweni. Phumeza molo pastor tshela ubuzo phupha umthi omkhulu bese iqhina intaka enamehla bobe thetha intaka. So ubona umuthi omkhulu. So webese kuqhamuka inyoni izohlala kulomuthi iyakhuluma. So akasho ukuthi inyoni ibikhuluma naye ibimeqwayisa, ibimfundisa, ibimtshela ngokuthile khona ibimazisa kona kunomlayezo ibusho. Ibikhuluma ithini, ibimthethisa, ibimthuka nakasho-ke. Bekuzobalula ubuchazile number 1. Akuvele-ke lokuthi kusho ukuthi inyoni kwabanye inyoni ivela njengesidalwa njengedlozi. Inyoni isengavela njengesithuna sikaNkulunkulu njalo njalo. So number 1. Ngokujwayelekile uma uphupha inyoni ngaba uphawu olungeluphi uma ikhuluma ngoba lokhu kusengasho ukuthi kungenzeka kunomlayezo ozowuthola noma umbiko okanye ulwazi olubalulekile kumuntu othile. Yabona. Amahubo 104 verse 12. Izinyoni zezulu zakhile ngakuyo zizwakalisa izwi lazo phakathi kwamagatsha. 2. Omunye angayibheka kanje. Uma uphupha inyoni ngaba uphawu olungeluphi uma ikhuluma olungasho ukuthi kungenzeka ingelosi kaNkulunkulu kade ikulethele umbiko othile noma uzoxwayiswa ngesimo esithile noma uzofundiswa ngesimo esithile. uJobe 12 verse 7. Kepha-ke mawubize izinkomo mawubuze izinkomo ziyakufundisa nezinyoni zezulu ziyakutshela. 3. Ngokwesintu-ke uma uphupha inyoni ngaba uphawu olungeluphi uma ikhuluma okungenzeka le nto isengasho ukuthi kungenzeka kunombiko idlozi lakho ekade lizama ukudlulisa kuwe ophuthumayo noma idlozi lakho belilethe lo mbiko noma iseqayiso kuwe, noma lizama ukudlulisa umbiko. Kodwa-ke 4. Kuyenzeka futhi uma ungenzeka uphuphe inyoni ngaba uphawu olubi uma ikhuluma, ikakhulukazi uma ikhuluma izinto eziyoqalekiso izokhuluma lezimo ngoba kungenzeka uyagadlwa la. So ngendlela ogadlwa ngayo bese ulethelwa lemilayezo emibi esivela kubathakathi. Yabona eziqalekiso eziletha phezu kwempilo yakho. Yabona. So siyabonga ngesibheka la uma inyoni ikhuluma makwande babumusa.